Ayi nabona ke amabhakabhaka elami ithemba kwiliga alishabalele. Singaphusha nje phela kodwa alishabalele. Yabona iphutha lethe elikhulu. Ila khona kwakade kuvulwa khona iwindi kwakhona umuntu othi asingasayini imuntu right. Wasilimaza wasiqeda amabhakabhaka. Abadlali bethu lapho bebeshisa bese fanele ukuthi siede nje phezukwawo amawinga mhlawumbe nalawo ma defender u2 uyena wenza njani sangathola ngisho strike esisodwa extra fethu yabo izolo bese ngifisa ngana nosancona ngabe mahopa nomabasa badedelwa bo2 egroundini because the system yethu okuyitshela ukuthi mhlawumbe sizodla ngomfukeng lotujana nonkotsi ayi intwana fethu uyayibona ukuthi ziyayihudula fethu akuvumi kotha ke ni pace ikhona yonke into imnandi but final one hayi ekugcineni imfethu hayi akayenzi into efanele ngabe uyayenza ekugcineni kwenza konke fethu mayinazi indoda fethu uthi yabona sekufanele angene ngaphansi 18 akayenzi into ekumele ayenze yabo mina nje bese ngifisa abafayo bo2 umabasa nomahopa phethe groundini because fethu bese fanele sen all out vele fethu abantu bayashort egroundini wow masikwazi ukuyeka ama game manje bafethu